Kwanza ngizoba nayo manje sizoba ndihlangana isikhathi sami. Yasibize yadala inkosi uhlanga. Inkosi uhlanga. Inkosi uhlanga. Yasibiza savuma inkosi uhlanga. Inkosi uhlanga. Inkosi uhlanga. Inkosi uhlanga. Inkosi yamakhulu. Inkosi uhlanga. Inkosi yamakhulu. Inkosi uhlanga. Yasibiza savuma inkosi uhlanga. Inkosi uhlanga. Inkosi unyakazisa amakhosi amadala alapha esigodlweni. Esinyakazisa naye isilo esibuzile uMdlovumbane owasipha leli sinkwa esisidla namhlanje. Siyacela-ke ukuthi engathi umoya wakhe uwayede uMdlovumbane ngaba khona njengoba sikulo msebenzi waqala uyena. Ngicela-ke indawo ezitubhala angihlabelele lesi sakithi eNazaretha 183. Awunaso isihlabelelo.
Lalila Zulu, lalila bantu beliphethe ezwe lethu, Nkosi yazizwe sifungama, sesifungama nawe njengezinyo, usishizinyo sishwa mahlokohlo, Tingana losenza ngakhona, Kristi mamu siswamuyazakanda, Ulaleyasu, ulaleya abantu eziphethe ezwe lethu, Nkosi yazizwe sifungama, sesifungama nawe njengezinyo, usishizinyo sishwa mahlokohlo, Tingana losenza ngakhona, Kristi mamu siswamuyazakanda. Ngiyabonga Nkosi inibusisa. Ngiyakhuleka silo esikhulu, ngiyakhuleka silo samabandla, ithi bayede hlangana lomhlabathi. Ibingeke iNdlunkulu yonke kanye nabantwana baseNdlunkulu. Ngibingelela wonke amakhosi akhona kule nkonzo namuhla. Ngibingelele nezinduna zonke zezwe lakithi. Ney'khulu zonke ezingxenye le nkonzo esengibikela nebandla lamaNazaretha asebuhlwini egameni likaNkulunkulu esimkhonzayo. Indawo esokhuluma ngayo namhlanje ngithe ngivula iphepha ekuseni ngathola ukuthi unomuntu wesilisa anokuvuma madoda masenaliwe uthando masephelile sesephelile. Sobonga nje intombi nomngakho masithi hayi baba sibani engathi angisaboni kahle. Ubonge labantu uNkulunkulu badalela abantu engaphezulu kwethu. Manje-ke uma umuntu wesilisa-ke uthathe ngelinye ikhanda. Lo muntu wesilisa-ke lo ngifuna ukwakha abantu besilisa babe amadoda namhlanje. Lo muntu wesilisa-ke uthe mayaliwa wasithi uzokhombisa le ntombazane imalile unengane nayo. Wathi uze washo uzokhombisa. Usesuka uyanyanywa nopetrol uya kubo kantombi.
Ntombi ayikho. Uyakhiya ngocinga emnyango. Uvuyela ipetrol ngaphakathi. Ujike ipetrol bomb iyashisa ingane beyilele lapho. Hayi lo acabene naye. Eyodwa ingane ishonile lapho. Ezinye ngibulawa mbese ibhedlela. Ake sibuye madoda. Sibe abantu yosasa abantu kudalini. Anovuma masekuphelele lothando. Mase liwu uthando liciciyelwayo. Uyabona nje mawusuwaliwe musukuza kumina ngoba ngangingekho mhlanje ngiqala into zini musukuza kumina uzothi baba usengalile uyabona umuntu esifazana ungamhluphi mase sewalile ungathathi imithwalo yonke masukubese uthatha ibhanki namabhulu amabili uthi usale kahle mntanami mhlawumbe ushithe ingqondo kodwa manje usuliphiphilizwe sengiyahamba uNkulunkulu badalelwa abaningi yabona ikonto ngakusaza uthela yedwa nje siyomshisana uyoshisa umuzi lengane lo yambulala futhi cha ungambulali mshiye nje manje nje sebabulele nje sekufunwa yena manje Mayithi umuntu esifazane sephelile bese uza kumina wena baba sasishadile angiphindi nganishadile uthi akasangifuni bese ngiyancengela ke mina seyabuya udla ngentambo njengembuzi entiya kwezikweni uthi manje tusana uthi wena ebesesho lesifazane wena ngase ngiwalile uhamba ongcebo unyazini wasizonyazi wena umuntu etomvela ngangasekho wena ufanele lokudla lawo mazi iyafisa ke Nazareta ke nilihambe selivangeli nilishuma kuna madoda manje abizwe hayi amadoda lokho kusamadoda kuthiwa abantu besilisa uzokhanda kuba amadoda indoda umuntu oqotho indoda umuntu owazi ukuthi njengoba ngikulomuzi ngizovuyela yonke into engaphazwa yiluphahla akuzi kuba wena ubulala into engaphazwa yiluphahla kodwa uyibiza ngendoda manje sizolungisa bona laba umuntu wesilisa uthi mayaliwe ebesibulala bosibulala nabantu abangenacala nezingane nobosikazi asiphume lapho kwaNazareta nize nibatshele nabayeni bafundisa yini into efanele uyenze mase kuphelele uthando luphelile ngami nje wena ngibona ngime phambili umukami nje masethi seliphelile hayi ngamshiyana yonke impahla leyo ngithatha ibhanji ngithatha ibhloko yodwa ukuthi ngotholani la ngiyakhona ngibonge esilungwini esikhona njengamanje ngiyazi ngibonga kuba yedwa ngibonga ukuthi wakhetha inkosi ebuhleni bese ngibonga nabo esilweni esibuzile ngalesipho asifa sona sokuthi ngalesikhathi njalo asoba lapha sizoletha umkhuleko nenkonzo yokuvula umkhososelo
ngibongela nje eMaNazaretha ngendlela eningisiya ngayo nifike ngokuthi niyindlani baningi ngiyacela ke ukuthi le nto lesi sifo sisiphathe iziphathi zabantu sisibambe ngezandla zombili ngoba babe baningi ababengakhethwa maningi abanye kodwa umhlobo bani wabona nina wakhetha nina okusho ukuthi le nto le iyifa lethu saliphiwa engeke la saliphuca umuntu noma ngihamba kulo mhlabeni uhlala omunye la ohamba la ngambe khona isingakwaziyo ukuthi inhlanhla yedlibe ngokanjani ngokwami ibe ngokuyinikela nangokuzithoba lenhlanhla yehlela enzima sebuhlini eminingi imizo engahlala maningi amaNazaretha kodwa wakhethwa nina abasebuhlini ngijabulise futhi ukubona ukuthi lento ayifi inesilo esikhona njengamanje siyayiqhuba umsebenzi oshiwo kwaba wakhe usibizile safika la sikuyona ke lenkonzo yanamhlanje ingakhohliwa abantu besifanele bakheke kithina uma wena besilisa ulimala thina madoda so kusafanele ngoba yede nje akayibize imbizo yamadoda azowakhiwa nje amadoda njengoba ngisho nje mawaliwe ukuthi ake yonke imfundo emaphulane ngoba ngishiya yonke lo doda ibhanti thatha isambulela mangena ngo thatha isambulela ne-overall lawo la khona nge-overall ungambulala umuntu ungabulala umuntu izandla yakho seyingcolile igcwele igazi yokuya ugezo bani bese kuthiwa thina kuthiwa amadoda kanti uwe ngifundela kwabasekole wase-3 verse wasekole wase-3 verse 12 kuya ku-14
Ngiyabonga abantwana kaNkulunkulu, inkosi izinkosisi. Kufanele kube khona ukubekezelelana uma abantu beganene. Kube khona ukuhloniphana. Uma ngasekho leyo nto iyo leyo edala kube khona usizo. Indoda ihamba iyophuza imali bese kodwa ufuna ukudla endlini. Ufuna umntwana ukuthenga ukudla mnumzane. Futhi amanazi ataphuzayo afunakala. Futhi uma uyinaza into ephuzayo wawabi inaza ataphelele uyinaza. Ongifundela-ke baba. Lapha esikhona-ke sakhethwa isilo esibuzile ngonyama uNdlovumbane. Futhi into engijabulisa kakhulu ngijabulisa ukubona le msebenzi esilo esibuzile. Yiyo liqhubeka ngiyabona nje lento ayisezukuma yoqhubeka njalo. Uthi sithi silo uNdlovumbane umntaka mayekisa ongilethela ke umkhuleko la esikoleni khona la enyokeni. Namhlanje kuyangijabulisa ngoba sesibuyele khona la enyokeni. Ingangizwa kabi into le ngendlela mina ngilethe umthandazo. Yasipha abantu manje bathi mangikhuluma kahle kanje bese bayiphendula inkulumo yami. Kanti ayizwa nawe alizwa. Ngithini? Siletheni sathunywa la ekhaya. Ukuthi sifika noma uthi uMdlovumbane noma ukhona noma akekho kodwa kaloku ngobe ngila ngilethe umkhuleko ovula umkhosi woselo. Akekho-ke namhlanje ngesiqu sakhe kodwa ngomoya wakho ukhona ngoba wena wangithuma lento. Ungifundela baba. Ngakho-ke njengabakhethiweyo bakaNkulunkulu, ngakho-ke njengabakhethiweyo bakaNkulunkulu, abangcwele nabathandekayo, abangcwele nabathandekayo, yembathani ububele, yembathani ububele, nenhliziyo enesisa, nenhliziyo nesisa, nokuzithoba, nokuzithoba, nobunene, nobumnene, nokubheka kahle. nokubheka kahle. Ngiyabonga baba. Awuqhubeka 13 nibekezelelane. Nibekezelelane, nikhethelelane uma umuntu enensolo komunye njengokuba nenkosi yanithethelela, yenzani njalo nami. Uma umuntu enensolo komunye njengoba nenkosi yanithethelela, yenzani njalo nani. Kepha phezu kwakho konke lokho yembathani uthando oluyisibotho sokuphelela. Amen. La khona khona uthando ayikhiphi, kuhlale kujatshulwa khona. Kepha uma uthando lungekho kujabula kukho.
Yena ke le ndaba ngoba ngithanda sesephelile yena le ndaba ezithi umnumzane bese bulala konke angayibulala yena bese saba uyibulala bese bayisiboshwa yana ke bantwana baNkulunkulu ube khona uthando emzinini emasodweni yonke indawo ungathiwa mawuthi umfundisi kuthiwa alifakwa usho kanjani umfundisi alifakwa eyomfundisi uzobikela abanike manje wena uyikhona uyazi uzobuya qhamuka ukuthatha ubhekisini umfundisi fanele abe nenhliziyo emnene ethobekile ethanda ukusiza abantu ngaso sonke isikhathi lenkonzo silithi lana-ke namhlanje eManazaretha eyokuse abantwana bethu bacwilile ey'ntweni ey'dakayo eyokuvuselelana inkonzo yokubuyisa ubuntu ebantwini njengoba phela namhlanje abantu sebaphelelwe honembese bantu banamhlanje babulala iy'ngane ey'ncane badayise ngamaphathi amabhudi phathi ey'ngane ey'ncane babulala owesifazane imihla namalanga kanti owesifazane wabombulala manje seliphelile nje hamba kini ngoba nayo naye unekini umshiye kubo ngabe kumcathamele ebusuku cathamele ukuba wazile wena singamlandona angazi-ke ukuthi kwenze njani kule mhlaba esiphila kuwona amawundla ake siyithande sibe amadoda singabe abantu besilisa manje wena baba wekhaya masuphendeke ibhubesi manje bazothemba bani abantu bala ekhaya suphendeke isilwane awusangeneki ongifundela Efesu 4 verse 31 ya 32 abantwana bakaNkulunkulu ayathandana abantwana
ba isho konke okubabayo konke okubabayo nentukuthelo nentukuthelo nolaka nolaka nomsindo nomsindo nokuhlambalaza nokuhlambalaza makususwe kini makususwe kini kanye nako konke okubi maniphathane ngokunene maniphathane ngokunene ihawukelane ihawukelane nithethelelane nithethelelane njengalokhu uNkulunkulu wanithethelela njengalokhu uNkulunkulu wanithethelela uKristu. Ba makhona umsindo egcekeni noma ungasazwanga kahle noma ekhaya bese khona into eyibabayo esuyidlile edala ukuthi ube nentukuthelo nolaka mazahlangana lezi zinto ekhanda lendoda kathi xala nonkosikazi unkosikazi uyithola imbango mayele inhlanhla asingabashaya abantu abangakwazi ukulwa amadoda ake kuphume kwele emgaqweni noma kube khona isibhakela nje isibhakela emgaqweni kushawane mhlawumbe engathola imali noma kuthola imali manje ayikushaya abantu abangakwazi ukuyilwela mawushaya unkosikazi wakho phambi kwey'ngane iy'ngane ziba yini kodwa masuqhamuka usuhamba ngesinye isikhathi usuze ey'nganeni iy'ngane ziyabaleka ziyabona ukuthi babebhubisi kodwa ubaba kashaya imoto emgaqweni ushaya la ekhaya sukusola nje uyamthanda umuntu engumthandi yakuyishaya into oyithandayo yabona uma unkosikazi bangumsimo engakaxoshi wabheka nje wabheka unkosikazi ngabe esuka e-police station eyothi uyamhlukumeza wabona amavela azosakini ake kuye wena-ke ndoda uyothi ubuya ukuthi uyakushaya unkosikazi uzophenduka inhlekisa abantu bafanele kuvikelwa yithina ngoba phela bayinto yethu badalelwa thina manje kodwa nina-ke manje sengishintshile manje mina angisho lenhlayisuthu yala khona inhlayisuthu leti ephuzayo besembulala ake kuphele ukuchitha kwegazi okungenasidingo futhi akukho nje ukuchitha kwegazi okunesidingo abantu balibulala iy'ngane badayise ngama-body part liyaphi izwe mawunje liyalungiselwa bhidlika ke sincenga uNkulunkulu angene ey'nhliziyweni zethu ngifundela Efesu 4 ake sibuyele entweni esasiyiyo mhla uNkulunkulu esidala ukuthi amadoda singabi abantu besilisa uNkulunkulu akazamdala besilisa wadala indoda uAdamu wadala wesifazane uEva umuntu wesilisa akazadala into eqhamuka la emhlabeni sesiphumile emthethweni kaNkulunkulu wabona umthetho kaNkulunkulu wayewushilo ekuqaleni wathi ungabulali siyabulala manje bani bafa imihla namalanga sesiphendwe amabhubesi yabona ngeke usalala nje uvule umnyango wakho ngoba phela bazofika bamtshotshwa wayibona batshotshwa yonke into labantwana namhlanje
samafuza amakhosikazi aseyothemba bani ngoba phela athembe thina. Asingavumi madoda ukuba isebenzi kaSathane. Ufunde Efesu 4 verse 26 no 7. Basitshela kusuka ifunda ba thukuthelani ningoni thukuthelani ningoni ilanga malingashoni nisathukuthele langa malingashoni nisathukuthele ningamniki uSathane indawo ba siyacela ke nje uNkulunkulu semphethe siyacela uNkulunkulu asivuselele nembeza izwe esiphila kulona lingafi ngathi akube yilowo nalowo azofezela ukuvikela ingane nabantu besifazane. Abantu namhlanje abasenabo baphendula abasenabo ubuntu. Siyacela uNkulunkulu ukuthi abantu ababuyisele into babe nomuntu. Bese ke abantwana bethu laba amantombazane aphuza
nabafanyana nabakhula abaphuzi yabona baphuza utshwala wayethe omunye umuntu owayephatha inkonzo athi ukuthi mayethenga utshwala siyothenga ukulima uthenga into yokulesha ingane yakho udlimane emgaqweni uyafika uthi wafa indlala bakhona nabaphuza naphatha kabuhlungu bakhona nabaphuza wona ngifuna phela ukuniphatha kabuhlungu ngibona athi ngicasula lento ngikhuluma iqiniso kodwa omunye umfundisi niyamazi nje wayethi umuntu uma ethenga utshwala uthenga ukulima ngoba into ezemva kokudaka utshwala ngeke uyichaze ngakusasa siyacela nje uNkulunkulu asiyekisele abantwana bethu ngoba izwe sizohamba thina boliphatha kanjani izwe bese inkambeni ngeke ukuphatha izwe uyisidawo uNkulunkulu akabenzela abantwana babiyeke utshwala bese ingqondo zabo bazi ukuthi yibo abayikusasa lalelizwe sasa sebekhuleka kubona uma besaphila kodwa uma benjena-ke siyothi yebani isabeli bani siyacela nje lingafiki ngesikhathi sethu lasetshenzelwa lelizwe intombazana ifanele mayiphuza utshwala intombazana mayiphuza utshwala behlela ngezansi yabona ma intombazana iqala ukuphuza utshwala iqala iyayiqoqa kodwa ungangena egazini bese iyaqala yahlekezela yiko le ndaba eyenza nakwazana emajoyintini yona le ndaba manje hayi kusesenzile sizovala inkonzo yamanje ngesihlabelelo samashumi ayisishiyagalombili 84 sizocela umvangeli uShandu wasekhaya lethu asola ngesihlabelelo inkosi imbusisi bawangcwele Yes.